vele yamlimaza ukuthi hayi Zulu. Angifuni ngisho icabanga indlela azizwa ngayo manje. Ungibona ngilana nambe ngafuna ukuyicapha. Oh, uze la uzongiuza. Hayi. Uzothula yonke imithwalo yakho bese ngiyenzeni mina? Oh my God. Phika phela phika. Phika. Awumi. Inhliziyo yami ithephe lawo. Lungela hambe ubona intombi enhle. Intombi edlula zonke lezi la esigodini. Azona fana inkanyezi phela. Awu. Ngikutshela. Nayi usimali mawuthi. Ashayi post phela. Nae. Ngikutshela kancane. Ufuni. Kancane mfethu. Ayindayile. Angizizwa kahle. Cala singine ngaphakathi.